Lesibalo sithi simplify the following expressions fully. Mawubhekene nesibalo esikanjena uqala ubheke i-expression ene-highest power. Kule case expression ya x cube plus 1. Uqale usimplify yona ubone ukuthi ikhiphelani. Simplify kanjani ngokufactorize, so factorize ngaqala. Sibone ukuthi ayisikhipheli na ama expressions amanye angasiza ekutheni usimplify le expression yonkana. Yabo. Siqale simplify u-x cube plus 1. X cube plus 1 unomthetho wawo usimplify. Usebenzisa le formula le. It's a cube plus b cube is equal to a plus b, a squared minus ab plus b cube. Uzoyichaza ukuthi iphume kanjani. Uzoyichaza ngibe ngibala lo. Iphume kanjani na? Thina sinobala sino x cube plus 1, right? Lo kumele wenze sure ukuthi kungama cube numbers. Mawusuwenzile sure ukuthi ngama cube numbers. I-brackets lokuqala uthola ngale ndlela le. Usebenzisa yona le formula. Uzofike uthi lo cube skipela bani? Uzoskiphela u-x. Lo uzokhanselana nalo. Usho kuzophuma u-x la. Sithola u-x. Same thing na coefficient yakhona cube u1 angithi 1 cube uskiphela bani? U1. Bese isign uyibuyisa njengoba injalo, right? Sithola u-plus. Bese you move to the next one. Uthi cube kaso. Yabo? Zoba phuma u1. 1 cube root of 1. I mean cube root of 1 zoba phuma u1. So uyambhala u1 wakho. Masutholile i-bracket yokuqala, uzosebenzisa le bracket ekutholeni lamanye ama-answers lawo. La makade ku-plus, la kumele kube i-opposite sign. Makade ku-minus, uzosebenzisa i-opposite sign la. That's why sino minus la. These signs must be always opposite. Le nale mele ibe le mele ihlezi positive le. Mele ihlezi positive. Kodwa le mele ibe opposite to le. Always. Always. Okusho ukuthi ama sign ethu kuzoba u-minus no-plus. You see. Bese umthetho olandelayo ukuthi usuthi usquareisha lo squared uzongena la, lo squared uzongena le. Bese lapha kunendawo just multiply lo nalo. Yoskiphela x squared la. Bese la it's x times 1. X times 1 is x. Bese 1 squared, it's 1. You see? Usunayo ke i-answer yakho i-factorizile ik-applying lo mthetho lo. Themba uya-understanda. Usuzobuya ke uyayiphantsha lana ke. Esikhiphela ubani ke la. Soba nento kanje. Suyibuyisa njengoba injalo. It's x. Oh sorry. X squared plus 1 la.
x squared plus 1 la ngezansi sesimfactorizile angithi lo sino x plus 1 no x squared la x squared minus x la sibe no x squared sibe no x sibe no plus 1 la sino x squared la sino 1 la sino 1 la yabo uyayibona lento lela lo uyefana nalo ukusho ukuthi siza kahle ngempela ukusho ukuthi kumele sithole spare nanokuthi ku-possible ukuthi sithole nenye expression engakhanselana nale masibuka ile expression engapha eceleni khona esingayisimplify yabo mawubheka i-denominator le ingasimplifyeka ngokukhipha i-common factor u2 uzosikhiphela u-x plus 1 right oyinto efanayo nale right sometimes awutholi okufanayo kodwa uyabheka ukuthi kungenzeka yini ukuthi kube nento kanjalo yabo usho ukuthi kule case yethu kumele simfactorize kodwa sinale nkinga le kuqala mesisolve ya division asijwayele ukudlala nge-division sign sijwayele ukudlala ngo-multiplication sign uyayishintsha le sign le ibe u-multiplication njalo mawuhlangana nayo uyayishintsha uyishintshe ibe u-multiplication mawuyishintsha ibe u-multiplication lokho kusuka ngapha kwa right wakho uyakuflip ube kade kuyi-denominator uba i-numerator ube kade kuyi-numerator uba i-denominator okusho ukuthi soba nento i-denominator yethu izoba u-2x le case denominator yethu is 2x athi ngisethela denominator yethu u2x yabona lo sithe siyamfactorize right ngoba masimfactorize ke uzosikhiphela u2x divided by 2 kuba u-x bese u2 divided by 2 kuba plus 1 la sino 2 la ngaphandle sithi kaso nala x phakathi bese sibe no plus 1 yebo mase kanjena kuba sekulula usubheka okucommon ke ndawo zonke uthi kuphi okucommon nokukhanselana nayo lo uzokhanselana nalo yabo uzodividana nalo lo uzodividana nalo uphuma u1 1 nala u1 1 see uyasimplify usushiya lokho kusalayo ke ngaphezulu la kosala u2 kusala u2 osho ukuthi no2 naye lo uzodividana no2 uzosala u1 over x yabo osho ukuthi final answer yethu is 1 over x imako utholayo ke la u4 marks uphume kanje 1 over x so uyayitholela ke total yakho ke uthola la final answer yakho uthola ukuthi ufliphile washintsha ne-multiplication sign uthola ukuthi ufactorizile la nala ufactorizile la phezulu wafactorize nala u4 marks wakho ke lo siyabonga.